ngiqale ngibonge insizwa mina okuyibona abantu engiqondene nabo ngiyanibonga insizwa ngiyanibonga madoda ngiyanibonga bafana bakithi niyabona ngoba amakhandeni emaningi kangaka nje la imizi yamadoda yonke lena egcwele la imizi yamadoda engasebenzi kuney'nsizwa ey'no-40 manje engakaze isebenze sifuna ukulungisa lokho ngoba leli zwe linothile alinayo inkinga yokuthi lingenza wonke umuntu wakuleli zwe aphile kahle lapha kanjengoba silapha singamadoda sizokweseka nangu udadewethu uMangobese sizokweseka inkosazana yakwethu sizokweseka abakwethu abalwayo abalayo eGoli sizoseka amavenda sizoseka amaXhosa sizoseka amapedi sizoseka amashangana sizoseka wonke umuntu sithi kusukela manje ningaphindi nivume ukwehlukanisa ningaphindi sebekwenze 31 years ningaphindi ilokho engizokusho kwaZulu intombazane iyavikelwa noma eseganile kodwa kithi ngoba ungwakithi egcekeni simbiza ngentombazane uMangobese ngibonge nimshayela ihlombe losisi lo